Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu. Ngisifunde ephepheni ukuze ngizame ukukuchazela ukuthi sinjani isibalo sethu. Ngizosibhala sifishane kakhulu. Sithi lesibalo ngisifunda la ephepheni sino y equal to minus 5 over 4x plus 2. Mangibuza la ephepheni la ngifunda khona, kuthiwa angithola ukuthi ngingenza kanjani ukuthi lesibalo sami singabi nesolution. Yabona lokho ngikusekela la ngezansi ikona okubizwa ngani ngeslope sethu. Islope usithatha phi? Islope usithatha le number ephambi kwa x wakho, isona esikupha uslope. Ngakho impendulo yethu ingasheshe nje iqhume ibe y is equal to minus 5 over 4x plus 1. Ngisifunde ephepheni. Ngizokwenzisa kuyibale eningana nje adluleke manje senze ezinye ukuze ubone ukuthi ibalo akusizona nje inkinga basukwazisisa kahle ukuthi isibalo senziwa kanjani, kubalula kakhulu. Hayi kwangconywana ke lesi ngiyasiveza la. Ngivene ngasithatha kwenye indawo kusisiza ukuthi senze isibalo. Babuza ukuthi kulwemdwebo yombili uyibona la ya A no C. Isiphi noma umuphi umdwebo owenzani okukhiphela noma okuvezela isibalo esinani esine-solution engconywana. Athi ngibhale izibalo zethu lezi zisiphile la. Aligqamile kahle naleli phepha. Kunokunye nje okungabonakala kodwa sizozama sincenga. Angishintshe isibalo ngisiguqulile ukuze ngikhombise ukuthi uy wethu nguzame ube greater than. Kodwa uma sengiguqula sengubeka la ngezansi sengisalelwa uy o less than noma o equal to, less than okuncane noma equal to ongqo 2x plus 1. Angibona ukuthi lokhu ngakudweba kanjani. Kwakuhleke ngoba sebesidwebele level imidwebo yethu akusizona asekuzoqala thina siloke sidweba usungasebenza kanye nami ubone ukuthi ungaphumelela yini. Engikutholayo imphumela engitholayo ngizoyenza lapha esithombeni sami saka A ngisende nakwisithombe sami saka C kuba phela bafuna ukuqhathanisa yona lombili lemidwebo babuza ukuthi imuphi umdwebo oveza umphumela omuhle kakhulu. Ngibamba la ku2 x wami nangezansi la. Uyabona ukuthi ithanda ukusinika inkinga le bale abasiphezona kodwa sengibhekile lapha impendulo yethu beku C. Ungaphinde nje uzenzele ubone ukuthi kwenziwa kanjani. Zama nje ukusheshsha ukuze senze izibalo eziningi nje ezokusiza kakhulu. Ungathuki la yona lemidwebo esiyenzayo manje futhi kusawumbuzo ofanayo bafuna ukuqhathanisa babheke ukuthi kuye lemidwebo eminingi abakuphe yona imiphi ekhipha impendulo noma umuphi ukhipha impendulo engconywana. Asibukisise manje ukuthi isibalo sesibili sithini. Nasike isibalo sethu ngathi asivezi kahle ukuthi noma sino equal noma sino less noma positive noma kumise kanjani. Sino 2x minus 5y kwathulakala nje kwangaba nalutho la kwavela u10. Asincenge kodwa. Naku-ke ngenxa yaloko okusivelele la sengithe ukubhekisisa kahle ukuthi bathi yini impendulo yabo bathi uC awuthi njengoba ngusekilile la ngezansi. Sebesiphila impendulo sisebenze ke thina sibona ukuthi besizofika yini kuyona impendulo. Njengoba sivulekile ke isikhala sethu la singazi noma equal noma less noma greater than sofaka u0 wethu thina. Ukubamba nje. Okuzosipha about 2x minus 5y 0 10. Kubalekile ukuthi nawe uzitholela amaphepha akudala ubone izibalo enjengalezi ubone ukuthi ungazama ukuzenza kanjani. Uma ngisiqoqula ngingathanda ukuba ngibe no2x 0 10 plus 5y. Singakhohlwa lo0 wethu ngoba phela asazi kahle kahle ukuthi umeleni. Kodwa siyawufaka ngoba ngeke sibe nesikhala esivulekile.
bangithi 2/5 times 2 no 0 wethu. Yabona ukuthi ngizama ukubhala ube mkhulu ngoba manje asazi ngempela ukuthi umeleni. Asizama ukubona ukuthi umdwebo wethu singayiqhuma kuziphi inombolo. Siyabona ukuthi manje ngokuhamba kwesikhathi umphumela wethu ngathi lo 0 lomkhulu bese ufakele la ubumele u-less than. Asufake la u-less than wethu. Ngenxa ukuthi phela sesibhekile laphaya. Noma mina ngibhekile lapha la bangitshela ukuthi umphumela u-C. Umdwebo wethu u-C. Ngakho ngabe sengigcwalisa lesikhali singezansi isona esingasebenza ngaso ukuze sithole ukuthi y leso equal to 2x plus 1. Akudlule sizame ezinye ibalo. Awuthi ngikubhekile la kuleli phepha lami ukuthi ngakuthathela siphi. Ngibe sengisinamathisela nje la. Kanjalo ke nasisibala hayi lesi ngathi siqhame kangconywana. Bakubuza ke futhi isolution ukuthi uzosixazulula kanjani lesibalo singezansi. Noma uthola umphumela onjani. Ngiba no 3x. Kungani sengine sibale ngisibhala nje ngoba ngithe konke times 3x. Okungapha kwasusana u3x ngasalelwa yilesibale sengisibhalela ngapha eceleni ke. Asibhekele sesingezansi ukuthi sona singasibhekisisa kanjani. Uyabona ukuthi basiphe a ezansi basifile u-A B C D bafuna ukuthi sisenze isibalo sibone ukuthi umphumela wethu usiphi singawuqhathanisa naba no A B C D noma singathi iyiphi impendulo A B C D. Lesi singezansi -4. Ngakho singathi lesi sisisekele kodwa base sihamba sesehla sibhekisisa kahle. Uma usibukisisa isibalo sethu awubheke lo siphiwe kathi singangena la ku D. Okuqonda ukuthini imiphumela ingaba miningi. Uma usenza lesibalo ungaba nemiphumela eminingi. Awuthi ngikubheke lesinye. So lokho sisenza nje iqephe encane zale ibalo ukuze ukwazi nawe ukuthi uzenzele ezakho ezinde noma eningi. Bese ngisinamathelisele lana ke 3x plus 3y equal 7. Awuthi ngiphinde ngisibhale la ukuze siqhame kahle. Esingezansi u-x plus 2y equal 10. Ngabe seku minus ngobani? Ngoba ngidivide ngobani? Ngo minus. Ngobani? Ngoba ngifuna kube khona abasusanayo. Ukuze kube khona abayizimelayo ngibona ukuthi imiphumela yami ngiyisebenzisa kanjani exazululeni isibalo esilandelayo. Kusibaba u-x bethu bayasusana 3 minus 2y sipha y minus 10 no 7 sipha u-minus ba. Minus 3. Futhi siyazi ukuthi y wethu u-minus 3. Asisibhale isibalo sethu lesi singenhla la sekukhona u-y ke manje sesofaka u-minus 3 wethu. Asithi ukubhekisisa x wethu lona uzosipha 3 times 3 minus 9 no 7 wethu. X wethu seqisa u9 ngale uzoba njani? Uzoba positive uzoba plus 9 no 16 u9 no 7 sipho 16. Ngakhona umphumela wethu 16 and minus 3. Adlule senze esinye isibalo esifishane nje.
nasi isibalo ngisinamathisele. Sikhuluma ngomuntu sithi uMasi unama-dimes awu-100 nama-quarters awu-100 uma wahlanganisa kuphuma 100. Uma uhlanganisa isisindo noma inani lama-dimes nama-quarters akhe uphunyelwa $14.05. Uyabuza ukuthi kuko konke lokhu mangaka ama-quarters anako. Asidwebele kubalekile. Bakuphile la u-A, B, C, D bakufakele inombolo bathi wena khetha ukuthi umuphi umphumela. Ungaveni ujaha ukukhetha kudedela o-C. Ubhekisise kahle isibalo sakho usenze isibalo sakho ukuze ukhetheni impendulo eyiqiniso. Siyazi u-D wethu uzomela ama-dimes, u-G wethu uzomela u-Q wethu ncise uzomela ama-quarters ethu equal 100. Ngikudwebeleke konke okubalekile ukuze sikwazi ukuqala senze lesibala uthi ngehlela ngoba sengiphelelwe isikhala. Angehle ngala ezansi. Konke sengizokuthatha ngokuthi -1 ukuze kube khona abasusanayo. Sengizoba no -10 wa-D. Kube no -10 wa-Q. Usipha -10 sibaba uyabona khona abasusanayo sisalelo 15 wa-Q sisalelo ba 4.5. Sifuna u-Q uzimele kwenziwa kanjani bafuna ukuba khona ozimele divide ngaleyo number. Asibhekisise la sivula iphapha lethu 14 divided by 405 sobeka phezulu sifaka u3 u0 wethu 10 ezansi 105 sinyusa ba 7 silisa ngo5 wethu siyawubemba isu3 osipha u165 ngakho impendulo yethu ngawu27 ngezansi. Kalula kanjalo yenza ezinye izibalo uzogcina usumpetha.